Ngizokubeka lokhu kucaca. Uma uphupha inyoka, inyoka ebuhlaza iza ngolaka wena izolwa nawe, idlozi isuka lilwa nawe lapho. Uma uphupha inyoka enkulu inhlwathi, unesithunywa esikhulu lapho. Uma uphupha le nhlwathi ikudonsela emanzini, unalento okuthiwa izuze. Shuthi isithunywa sakho sakhi wazalwa wembethe, sakhiwe ngesikhiwe ngenye indlela leso sithunywa. Ngophupha usemanzini kubamba le nyoka, ikushonisa phansi. Akukuvume kuthiwa hambe uyothwasa emanzini. Fanele uqondise izinto zakho. Fanele uthole umuntu ozogeza leso sithunzi lenyoka ikwazi ukuthi lenzuze inamathele kuwena. Ubusithola ubuhlalo obumhlophe obuzongena esandleni sokunxele unemoya yasekhaya umakho fanele umhlaba ungene ubusuyiphahla uyiphahla ikulekelele kodwa umsamo wakho uma ubheda ngeke kufanele uyiphahle lento ekwazi ukusebenza kuwena. Uma uphupha usemzini uyobhula ungasho njengoba uphupha sezona umuntu ngoba kusho ukuthi khomba ukuthi emumva khona lapho ungashayisani khona ufanele malungiseke khona amaphupho onke la akhanselayo uphupha izihlahla osho ukuthi kunomuthi owusebenzisayo kufanele uthathe onamandla yophupha izihlahla uyayiphupha imithi kodwa ekugcineni ugcina ungayazi ugcina ungathi uzoshonaphi funa umuntu ozocacisela ngalokho uma mhlawumbe ihloko uyocacisela waphupha phupha usemangcwabeni amanzi amnyama ungena amanzi amsho ukuthi umuntu ushaya ngeyibhoko uphuphe unqamula phansi kwamangcwaba khona abantu abangaphuphe emzini yabo uma hlabe ehlezi khona indlela ozokwenza ngawo ukuthi uphuphe la ekhaya emzini wakho uphuphe zonke izinto ozenza emzini wakho uzibone wena ukabili uyiphupha umbili nje ukabili vele eh uyambeka umahlabe ehlezi umahlabe ehlezi uzomthola ukhona umahlabe ehlezi lamaphupho uzokucacisela wona Ney'moto zakho ziyashayisa ngesimo samaphupho usuke usukhonjisiwe. Ney'moto zakho ziyaboshwa ngoba amaphupho akho ubusukhonjisiwe kodwa awukwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Zibulala abantu kodwa awuboni kwenzakalani. Kuwo ama-truck la ngaphandle abulala wena. Kunjalo inkosi yami. Uyamthola uMashaba ehlezi eh, eh njengamanje ezobeka kakhulu kucaca. Uzomthola emona uzobe khona emona ngoMgqibelo. Eh ungiconfirm ngolesihlanu uzomthola emona ngoMgqibelo wena kwaNongoma. Ngizoba ngisemona ngoMgqibelo uzomthola khona ngoMgqibelo kodwa hayi uzomthola kuloMgqibelo. Ngizohlela ke kinina nonke ofana nihambele kufike kunina. Abafuna ukufika kuMahlabahlezi abasuka endaweni ekude abafike kuMahlabahlezi ekhaya. Lapho kuzoba kufika kuzothatha amazwibela kodwa kubalekile ukuthi uze kuphi uze nqo esigodlweni kumahlabehlezi uzobona phela lo muntu ofika phambi iyona nyanga ukwazi ukusizakala ngizokwelapha lokho ozokudinga ngizoba ngiyiphethe induku oyidingayo lapho ezoba ngikhona kodwa kufanele ufike umahlabehlezi uba kuneyo yokucela khona lapho ocela khona okwazi ukuyithandazela kuyicele khona izinhlahla zakho noma ngakugeza phela ufice khona kodwa fikelela kumahlabehlezi.